Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo Dlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu osukwini lethu lokuqala lomkhosi namhlanje lapho sikhulekela izinkonzo zabesifazane ngayo lempela sonto siyakuyona. Udumo lonke ke silinika yena. Ngiyakholwa ukuthi wonke umuntu utholile umkhuleko ekseni. Isitha siyalwa lokho engakusho. Ungayifaka ne-item ye-technology, i-item yokuthi siyaphazanyiswa. Iripotiwe le number. Akukho okunye iripothelwa khona ukuthi ikhuluma izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu ke liyabashisa abanye liyabahlaba. Ngeke ngazi-ke noma abantu abebese groupini base beyaphuma noma abantu baka-YouTube njengoba zifika zishisa zinjalo naku-YouTube. U-YouTube-ke usulalelwa abantu abaningi ngendlela emangalisayo. Kodwa ukhona-ke lo okungena usathane kuye wayeseyayiripotha le namba. So-ke savaliwe-ke namanje kusho ukuthi sizoncenga kule enengibona ngithumela ngayo kuze kube-ke siyabona ukuthi kwenzakalani. Kusebenzeka kalukhuni nokho. Ukhona omunye oke wasuggest ukuthi ngikhiphe le number le yona le ngifake kule phone ebengisebenza ngayo osekususpendwe inamba yayo noma iSIM card yayo ku WhatsApp. Iyasebenza ngakho konke okunye kuphela nje WhatsApp osuspendiwe. Inkinga yami engiyisabayo ile yokuthi ngizoyikhipha le SIM card ngiyise lapha bese kulahleka yonke lento enye esiqoqekile ekhona kuyona le SIM card noma ekhona kule phone. So ngcono ngazi ukuthi ngiphuma wasengiphuma impela mangikhipha le SIM card ngifaka kule nenye phone. Kanti okwesibili le phone le engiyisebenzisayo ukuwa kwenye indlu ngesizulu kuthiwa kuvuka kwenye. Ubaba uJalo bese ngikhombisile ukuthi uma sifuna inkonzo zethu zama-Sunday kahle kahle nezaphakathi nesonto ngifuna zivele ziphume ngibonakale nami ngivela kungabi ivoice bese ngikhombisa ukuthi kufuneka ngenze njani. Inkinga bekuwukusuka kule phone entsha ngoba inama-video amahle ngendlela emangalisayo. Iyadula, idulela kona ukuthi namakhamera awu5. Now manje bengisebenzisa yona ku-WhatsApp. So inkonzo yayizolo umuya ku-YouTube abanye sebeyile bafike bayibona noma ibingekho live ngi-uploadile ivideo yakhona kodwa icacile inhle. So ke kusho ukuthi sekubiza ukuthi ke kufanele le phone ngale number eyaziwayo ku-YouTube ngishuthe ngayo izinkonzo. So angikwazi ukuthatha leli khadi ngiyolifaka kuyona ngoba le number ayaziwa kwa-YouTube. Kwa-YouTube kuba nenamba ethize ejwayelwa yaziwe ukuze sikwazi ukuthi sirekhode ngayo live ngelinye ilanga. So ke siyancenga kancane ubaba uJalo ukuthi usePretoria kungenzeka ngigcine sesizenza live izinto. So kuthe makonakala lokho-ke inkonzo yayizolo sakwazi ukuthi sisebenzise le phone entsha sashutha. So ngisebenza-ke ngale phone encane uNkulunkulu engipha amandla mhlambe kuzongibiza ukuthi ngithenge enye sithole enye inamba ngoba sengibonile ukuthi kufanele sibe nenamba eziwu3 o-admin abawu3 egroupini kuze makushayeka lokhu kube khona okunye makushayeka lokhu ngoba njengamanje inamba zimbili eyesithathu ishayekile. uNkulunkulu uma esivumela kufanele sithole inamba yesithathu ezophinda ingene ngoba manje ngiyabona sisempini bazalwane. Ngiyacela nisikhumbuleke ngomkhuleko. Ngiyethemba ezwakala into engichazayo. Into engithanda ukuthi siku WhatsApp senze iVN uma ungangizwanga kahle uzohlehla. Elinye iphuzu engifisa ukulibeka ngicelile ngathi abantu mabe communicate nami ababhale egroupini ngqo. Khona ama-group angakuvumi lokho angazi ukuthi mangaki.
angakuvumi. So uma igroup yakho ingakuvumi kusho ukuthi ke khululeka usebenzise yona le number engiyisebenzisayo. Ngisayibheka, angiyazi ngisho nangekhanda bazalwane, ngisayibheka nje kodwa sisebenzisa le number ithi 063 775 5162. Ngiphinde 063 775 5162. Sizothi nayo mhlawumbe itemporary, sizobona ukuthi kwenzakalani, ibeke ngabikho inamba oyicishayo ngoba nayo levaliwe, mhlawumbe uNkulunkulu usenzela umusa iphinde ivuleke. Nale endala ikhona u060, iyona shuthi manje iyona yo-admin nayo. Kodwa ngiyafisa ukuthi kuze ngingalokhu ngiya le nale, ake sizame ukuconcentrate ku-063 775 5162. Ubufakazi bumisiwe njengamanje, ungabuletha ngibulalele, ngiyajabula ukubuzwa kodwa ngizokwazi ukubudlulisa ngenxa yesimo sefoni enginayo, angizokwazi ukubudlulisa. So-ke kodwa kuhle ubulethe, phela kahle kahle awubuletheli abantu, ubuletha ngoba udumisa uNkulunkulu. Ufuna sihlukanise leyo nto. Imina engithanda ukuthi mawusumdumisile uNkulunkulu bezwe abantu ukuthi uNkulunkulu usekwenzeleni. So lokho akuvimba ukuthi ubulethe ubufakazi, kodwa ngicela ni-understand ukuthi angizukubufaka-ke njengamanje, izinto zize zibuyele zibe normal, ungaphatheki-ke kabi ngaleso simo. Ngicabanga ukuthi lawo maphuzu ofuna ngiwabeke okwamanje. Inamba 063 775 5162 uzoyibona kodwa iyavela. Endala 060 ngiyafisa singawusebenzisi ngoba ukwenye iplatform ukuyi-Huawei. I-Huawei-ke bazalwane ayinayo uGoogle, so mayingenayo uplatform kaGoogle isinikeza inkinga, kanti lawa lengisebenzisayo njengamanje yasinikeza uGoogle, nale emisiwe ibika uGoogle, ngoba lokho kungisiza ngokuthi mangisave umuntu kwenye ifoni ziyakwazi ukuthekelana, itshele enye ifoni ukuthi baba uNsibanda usefaka usibanibani, so kucishe kwanele. Inkinga-ke le nje wangithi incane, abantu abaningi abaqhamuka kuyona ngibaboni ukuthi obani ngenxa yokuthi incane. Kungibiza ukuthi ngithathe le phone evaliwe ngoba kuvalwe WhatsApp kuphela, ngiyifake khona inamba bese livela igama. Yabona ukuthi umsebenzi, yikho ngisho ngithi ngisebenza kalukhuni kabi. So iningi lenu niyabhala, angiboni ukuthi ubani. Kufanele ngithathe le phone ngifike ngifake inamba, kuqhamuka igama bese ngiphinde ngiyalisave kulena-ke manje ukuze mawusuphinda ngikwazi ukukubona. Kodwa lokho kwenza ukuthi igcwale ngoba incane, ayizukwazi ukulasta yenza leyo nto. Ngithemba sena-understand isimo engisebenza phansi kwaso. Sithanda ukuba lukhunyana and it's time consuming kakhulu, sidla isikhathi. Le phone nje wangithi incane, islow ngendlela emangalisayo, kanti bese ngijwayele le esheshayo, uphazima kweso le okuvalwe i-WhatsApp wakhona. So manje angisakujwayele ukusebenza ngefoni eslow kangako, ukucindezela ibhathini uthule nje naye kubuke nje ibisivuleka ngesikhathi sayo. Leso simo-ke ngisebenza kusona, and ngokugcwala kwama-contacts engilokhu ngiwenza ngiwathatha ngapha one by one, kwenza ukuthi izoba slow kakhulu. Akukho futhi engizokwenza, kodwa uNkulunkulu ngiyamkholwa uzongisiza. Mhlawumbe lizophela isonto sesixazulekile isimo, angazi, kanti umuntu usexakekile, sibhekene nenkonzo zomama. Angidluleke sekuzoba 9 minutes ngichaza. Asibonge bazalwane kakhulu kakhulu ukuyiphatha kwenu nokufika kwenu eNew Germany Civic Hall. Ngajabula kakhulu ukunibona nibaningi ngaleya ndlela enaniyona, ngoba nisenhlizweni yami kakhulu abantu baseThekwini namaphethelo, ngoba sinayo ibranch, so abakwazi ukuthi basibone live, basibone ngqo. So kodwa siyambonga uNkulunkulu, sibonga kakhulu nomfundisi uNomusa Mkhize engathintana naye kanti ukwelinye ibandla, kodwa ukhona ekhaya lezwi, wangisiza kakhulu, wabambisana nabanye abazalwane abasekhaya lezwi baseThekwini. Kwenzeka njengoba kwenzeka kwakuhle ngaleya ndlela. Baphinde bashaya iphakethe labo, lama drinks esasawuphuza namakhekhe bahlanganisa nje abazalwane ukuba kugcine kube khona.
Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyacela babusise ngendlela emangalisayo. Bekufanele-ke ngizikhulumele izinto, yebo isikhathi sezidlulile. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe kuzofuna ngeqe nje-ke ku-15 minutes namhlanje ngenxa yale report engiyibekayo. Uma kukhona okunye sizobuye sikusho ngenxa yesimo engisebenza phansi kwaso, solokhu si-update-ana nje abazalwane, sibone kwenzakalani. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela siguqe, sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu. Baba ongcwele, Baba olungileyo, egameni elihle lomfelo wethu uJesu, ngisondela kuwe nangalesi sikhathi. Siza kuwe Nkosi, siyaguqa, siyakhothama, siyabonga. Sibeka kuwena le nkinga esibhekene nayo ngoWhatsApp. Siyazi ukuthi wena uhlulwa lutho, icebo lakho lingevinjwe umuntu. Ushilo kuJob 42 verse 2. Siyacela-ke wenze izwi lakho. Nkosi, ushilo kwabaseRoma 8 mangaphazama 28 wathi konke kusebenzelana kube ngokuhle. Sibonga ukuthi sikwazile-ke Nkosi phansi kwesimo ukuthi okungenani sibe nenkonzo yangesonto ebukekayo ku-YouTube evela isithombe somuntu. Siyabonga kakhulu Nkosi ngalokho. Siyathemba konke wena uyazi ukuthi kwenzakalani. Thina singabantu siyizimvu zedlelo lakho nemsebenzi weminwe yakho, izandla zakho. Ngiyacela-ke Nkosi ube kanye nathi nakuwo lo mkhosi esikuwona, uphendule umkhuleko wethu. Ngiyacela ube kanye nathi nakule nkonzo. Ngiyacela Nkosi ukuthi ukhulume uzambule lokho ofisa ukukusho phakathi kwethu. Qhubeka-ke Nkosi usisize kukhona konke okwenzakalayo. Ngeke senze lutho ngaphandle kwakho Moya Ongcwele. Siyakumema Moya Ongcwele, siyakumema Moya weqiniso, siyakumema Moya kaJesu, siyakumema Moya kaNkulunkulu, siyakumema Mduduzi ukuba uphakathi kwethu ngaso sonke isikhathi. Nkosi uJesu sihambe emuka yasho yathi uzohlala kithi kuze kube phakade. Siyabonga isiphiwo esihle kangaka esivele ezulwini, ukuphiwa ubuNkulunkulu uqobo, ngoba Moya Ongcwele nguNkulunkulu. Sisize singakudabukisi, sisize Nkosi sikulalele, sikwenze konke okufunayo. Ngiyacela konke lokhu ngeNkosi yethu enamandla uJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Sambonga kuNkulunkulu kakhulu bangcwele. Masiqhubekeni nezwi lethu. Sofunda AmaHubo 103, siqala kuverse 1 sigcine kuverse 5. Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakhe ebhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangobupele, osuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Kukhona into eyambulekayo lapha bazalwane, ngisafunda leli zwi ngingakayi lapho esagcina khona. Ngazi noma imina ngedwa yini, kuba sengathi uverse 1 noverse 2 kuphela lapho uDavid exoxa naye khona. Mayithi mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Ukezwakala ukuthi ukhuluma naye. Athi uverse 2, mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Nalapho kezwakala ukuthi ukhuluma naye. Angazi noma kwenzeka ingcwele, kodwa uverse 3 kuvele kube ngathi yizwi okungelona ukuthi uDavid wayesakhuluma naye, sengathi sekuNkulunkulu ukukhuluma nathi, ukuthi unguyena uNkulunkulu othethelela zonke izono, unguyena uNkulunkulu owelapha zonke izifo, uyena uNkulunkulu okhulula ukuphila kwakho. Yebo, kusangaba kanjalo, kodwa ngicela singaphumi kulayini ukuthi uDavid nala wayesakhuluma naye. Lento eyambulekayo ukuthi abantu abaningi abasindi ezifweni zabo ngoba bakhulumi nabo. Ake ngiphinde, abantu abaningi abasindi ezifweni zabo ngoba bazitsheli. You don't tell yourself. Zitshele, khuluma nawe.
uthi ake simbheke kuverse 3 ngale ndlela engisho ngayo. Uyena othethelela zonke izono zakho. Zitshele ukuthi uNkulunkulu uyazithethelela izono zakho. USathane kaningi uyahlasela bazalwane, uyakwazi lokho. Azokukhohlisa kutshela asithethelele isono sakho. Musumnaka uSathane, tshela uqobo lwakho uthi uyena lo nkulunkulu othe uthethelela izono. Ngakho izono zami sezithethelelwe ngoba sengizivumile. Izono zami sezithethelelwe ngoba sengikhulumile nobaba uNsibande wangikhulekela. Izono zami sezithethelelwe ngoba sengiqalile ngiyabhala ngilinde idate yami. Zitshele uSathane uzohluleka ukungena phakathi kwakho nomphefumulo wakho. Ngikhumbula ngake ngachaza ngathi uDavid ukhuluma naye la. Uma ekhuluma naye ukhuluma noqobo lwakhe. Uma ethi konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Yini ephakathi kwakho? Inhliziyo, amaphaphu, isibindi, amathumbu, you name it, kuningi. Akulibonga igama likaNkulunkulu konke okuphakathi kwakho. Kungenzeka kungakwazi ukulibonga ngoba one day wagcatshwa, kwangena upoison emzimbeni wakho, kwangena upoison egazini lakho. Ingakho kufanele uvume isono, ukhulekelwe, sikline lowo muthi, kungemuthi kuphela nemimoya yamadimoni. Abanye izinhlanga zabo ziyaluma, ayizwe iluma inhlanga yakhe. Kufanele ilume idimoni lelo walifaka lapho. Athi kuverse 2 ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Uzitshela yena. He is talking to himself. Mhlambe masingayithatha le attitude, kuxoxe nawe nje. Uzitshele. Athi makuhlasela uSathane uthi Sathane ngiyeke. Mina sengizitshelile, sengiwutshelile umphefumulo wami ukuthi sezithethelelwe izono zakho. Utshela isifo esikuphethe. Ngithi mina khuluma nawe. Mhlambe ikho abanye bengasindi ezifweni zabo, bekhulekelwa bengasindi ngoba balinde ukusindiswa uNkulunkulu. Yebo kunjalo uzokusindisa ngegama likaJesu. But kufika la kufuneka ifaith yakho yokuthi ukhulume nawe. Uthi lalela ke izinto. Yabona nje usenkingeni nje. Ake ubonge uJehova. Ake ubonge uNkulunkulu nemisebenzi yakhe emihle. Wezinto zami. Mina nginomelaphi mina. Uzokulapha noma usekulaphile. Utshela isifo sakho ukuthi wena ukhonza umuntu owelapha zonke izifo. Usulaphekile ke wena manje. We-asthma ulaphekile, uyezwa? Ulaphekile, awusekho la kuwami umzimba. Ithempeli likaMoya oNgcwele leli. We-stroke, wedimoni le-stroke, phuma uhambe ngegama lenkosi uJesu. Mina sengiphilile. Konke okuphakathi kwami sekuphilile. Le ngalo yami engafuna ukusebenza iyasebenza kusukela namhlanje. Lolu nyawo lwami engilihudulayo liyasebenza kusukela namhlanje. Engisalihudula. Luzohamba nje luwenze umsebenzi. Ake ukhulume nawe, ukhuluma ukuphila. Kodwa bazalwane, awukhuluma ukuphila. Utshele uqobo lwakho ukuthi umuntu owelapha zonke izifo yilo Jesu osuhlangabezane naye. Umuntu owelapha zonke izifo ilo Moya oNgcwele ophila kuwena. Izwi lenkosi likubeka kucace lithi uMoya oNgcwele uyena owavusa uJesu wabafileyo. Izwi lenkosi likubeka kucace uJesu wangena kuMaria ngoMoya oNgcwele. Lize lithi ke loyo owavusa uJesu kwabafileyo ngomoya wakhe uyakuphilisa nemizimba yenu efayo. Umzimba wakho ofayo, vuma izono zakho, khipha ukungcola, kuhlala uMoya oNgcwele uzowuphilisa umzimba wakho. Awuphili nje umzimba wakho ngoba akahlali uMoya oNgcwele. Hlalisa uMoya oNgcwele kulo mzimba, umzimba uphile. Hayi mina ngazi noma niyangizwa bazalwane. Uyena-ke oze akhulule ukuphila kwakho ekubhujisweni. Yazi awutshela umphefumulo wami, wena uye esihogweni. Hayi wena uye esihogweni. Wena hayi ingani ukhululiwe wena ekubhujisweni.
usuyivumile izono zakho wathethelelwa. Ingane usuhlangabezane nayo welapha zonke izifo. Awuyiwena ekubhujisweni. Mphefumulo wami usuvuma ukuhlulwa inyama. Inyama inendawo kwa-AmaHubo. Inyama inendawo kubaNgcwabi. Iqede lapho mase kuphela insuku ibisiya emhlabathini yothwala umhlabathi ngesifuba. Iqede ukuthwala ibisiba umhlabathi. Kodwa mina njengomphefumulo owumoya kaNkuluNkulu, nginekhaya mina ezulwini. Ake sizitsheleni bazalwane, zitshele uSathane uzophela amandla. Ayeke ukukhokhobela njengoba akhokhobela uAdam noEva. Ayeke ukukhokhoba yothi ngempela ushilo yena uNkulunkulu ukuthi ningadli kulo muthi. Kodwa sekufika isikhathi bazalwane sokuthi silwe noqobo lwethu. USathane afuna ukungena kulona isidukisi. Uzitshele. Uyangazi uyacasuka amaqhamuka umuntu ethi yazona sibani uyayitshela. You become angry. But ake uzitsheleke manje, uzitshele. Uthe webuhlungu bekhanda. Mina ngikhonza owelapha zonke izifo. Awusukeke nje, awungisukele nje. Awuqoqoki ngokwakho la kuleli khanda. Ngegama lenkosi uJesu Kristu. Buso uthi uJesu Kristu inkosi. Lothula lithi du. Nyanyanya. Utshela igciwane eliphila kuwena. Uthi yabona leli gazi liyangcwele. Yabo leli gazi leli. Ukuhlala khona umphefumulo wami. Usuhlala mina wami umphefumulo negciwane. Awuzuhlala mina wami umphefumulo. Isandulela ngculazi weSathane. Awuqoqo ngokwakho uhambe. Yebo ngiphilile impilo embi ngalithola igciwane. But ngihlanzwe ngegazi likaJesu. Angazi noma niyangizwa. Kulungile. Ngicela sengisithengile lesa sikhathi esilimele nesonakalile. Sibe singonakalanga besikhuluma okusemqoka ngoba ne-administration funeka sizwe siqonde administration yegroup izinto ezidingakalayo ukuthi sizenze. Ngiyacela bazalwane besiguqe sikhuleke. Simbonge uNkulunkulu wethu ngakho konke akasenzele khona kube manje. uNkulunkulu onomusa dwala laphakade ephondo lwensindiso yethu. Singayapi. Ubani singamfanisa nawe mfana. Siyabonga Nkosi ukukhuluma kwakho. Siyabonga Nkosi uvuselela ithemba empilweni zethu. Siyabonga ukuvuselela ukholo ngoba sihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Ngaphandle kokukholwa usho njalo Nkosi kuHebheru 11:6 uthi awuthokozi. Phela uthokoziswa ngokukholwa. Nokuthi umuntu oza kuwena akholwe ukuthi ukhona. Inkinga yethu ngesinye isikhathi kuyakhona ungabaza singakholwa ukuthi ukhona. uNkulunkulu wethu yenza ilona lo sekhaya lezwi akholwe ukuthi ukhona. Futhi akholwe ukuthi ukhona ekhaya lezwi. Hayi ukuthi ukhona nje ngoba usezulwini kodwa ukhona ekhaya lezwi. Bese sazi ukuthi uma siza kuwe ungumvuzi walaba abakufunayo. Sikufune ngenhliziyo yethu yonke. Sikufune uNkulunkulu wethu. Ushilo kuJeremiah 33:3 wathi masikufune ngoba uzosibonisa izinto ezinkulu esingazange siyibone. Siza kuwena ke Nkosi sikhombise izinto ezinkulu nakuwo lo 3 days. Sikhombise Nkosi sikhulekela ke inkonzo ezizayo zabesifazane. Ngiyacela ube khona kuzona. Khulumisana Nkosi nabo. Uzambule kungabikho zobuyela emuva engasiphethe ngesandla esibusiso sakhe. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu bangcwele. uNkulunkulu akasize phansi kwesimo esikusona sibekezelelane nje. uJesu Kristu uyinkosi.